Hello, Select Africa TV viewers. Today we have yet another lovely guest, Gab, aka Gebo. Gebo, welcome to the show, Sawamngela. Yeah, sibonga sikhona njani? Siyaphila. Ubani uGebo like ibekho ngempela. Ukuqala nje ngisathokozisa ubuhle bale president. Hey, ayikhona. Ngathi sizofana atshelwe kahle athi kuyimotivate ipronono. Bese kufaka upowder. Ungenani tshayela umhlobo. Yeah, kulungile ka ake ngiphinde ngizwe kahle sisi lapho. Ubani uGebo like igama lakhe ngempela because abantu abaningi sikwazi ngoGebo. Yabo nje ubaGebo. Yeah, igama lami futhi angazi noma usho I-real name noma usho uGebonke uhlangene nje from I-real name yakho Thule aka lesiyaziyo. Naye ngani ngizongishayisa i-biography. Okay, ya unganingani Siboniso waMpungose ukhulele kaMashu. Yeah, wafunda khona waqeda khona. Waqhubeka ke ngemfundo eziningi ngengisayibali ngase ngene emkhakheni wamahlaya ke abantu ngicathi bayamazi emakhaya ukuthi unganingani umuntu oduma kakhulu ngamahlaya. Yeah, iwona umsebenzi wami engiwenzayo loyo. Other than that, I'm also a professional yalahleka ke. Hey, yabona ke singisi sihlupha lana. Kodwa ngiyi-professional something. Yeah. Okay, so lolithandele ama-comedian waqala la kuqhamukabi kahle kahle. Mfethu i-comedy engisuke nayo from esikoleni ngithe mangiqeda u-matric ngazama ukuyofunda ngenza i-video and production ngase ngiyasuka futhi ngayokwenza i-tourism. Izona lezi zinto engiloko ngithi njalo ngi-professional ngazo. Kwase kusho kona ukuthi mfethu mangabe futhi into idalelwe ilokhu ikulandela njalo ikubiza ngisho ngathi ubuki. So ngase ngiyabuya ngaqhubeka ne-comedy ke njengoba ngisayenza namanje. Kumnandi ukwazi ukuthi uyifundele because abanye abantu bavele bethi nje since I'm like popular ngingabuwa ngenzi like it's nice to know ukuthi uyifundela exactly. Happy life. Yeah, no in fact sona sesinazo sidukisa abantu akukho ukufundela i-comedy. Mina ngenze nje amakhozi acishe ahambisana nomkhakha wami engiwenzayo. Yabo so azokwazi ukuthi ngisize mhlambe endaweni ethize kuwona lo mkhakha engiwenzayo. But i-comedy nje ngeke uzifundele into kumele uzalwe nayo. Njengawe nje ubuhle ushela ukuthi ngathi ngakufundela kuba nje. Ngithi safuna ukubuza lo mbuzo ukuthi shuthi wonke umuntu like ofuna ukuba comedian akumele esikoleni kumele kube into like engaphakathi kena. Yeah, it has to be ukuthi kube into eqhamuka ngaphakathi kuwena. Kodwa isikole sibalekile ke because mangabe mhlawumbe uku-comedy industry I think umkhakha ongakusiza kakhulukazi ilo ufana no drama and stuff because we-acting I mean kwi-comedy kudingeka ngazi ukuthi ngaba ne-acting anyana encane because uzodeliver ama-jokes ulele nje. That's a problem. Okay, so like who motivate you to be like a comedian like wabona futhi yakhona ukuhlekisa? Njengoba ngingasho angithi khona futhi esikoleni yeah ikhona esikoleni. Yeah futhi because bengithi ngiyayikhulumela into serious kuhleka abantu. Wena clown class. Yebo leyo nto yesikole sonke futhi ningabe ingane zabantu engayifeyilisi. Zalibala ukuhlanya kanti. Beni uyafunda eceleni. Hey, ngama break izima breakini idlala izinto ekuthiwa umacubane. Kodwa ngithe nami ngabe sengikhula ngibuka ngabona ukuthi no lento ngaba umsebenzi. Then ngaqala ngayithatha serious ke. Mfethu yazi good girl my boy ngiyakuthanda ke manje ngathi ubuza into eqondile ngempela ke manje. Okokuqala i-company yenza ama-event ebizwa ngokuthi the Dipping Monkey Comedy Events. Njengamanje kuleyo company kune-tour esiphelwayo ezohambela amalokishi awu-6. Kula malokishi awu-6 sihambela izikole ezo-5 on each township. Uma ngabe sihambela izikole sobe senza i-career guidance ezikoleni sethuna ukuthi ingane from elokishini ingane ifisa ukuba i-pilot but ayazi ukuthi imiphi mhlawumbe imigodi noma izifundo engayilandela. So kwi-company njengamanje yona into esibhizi ngayo. Bese kuthi on my side ezunganingane mhlawumbe ngibhizi kukhona i-drama esiyenzayo ku-Gagas FM with Fly Motion etholakala kule show ethiwa inoma yini eqala from 12 to 3 yona kodwa leso slot leso siqala ukudlala ngabo 1:22 lapho. So mangabe ufuna ukuze siyahlekisa futhi ungasilalela from Monday till Friday. Okay, cela siphindela futhi Gagas FM
Kakasi FM ayekho ongayazi 99.5 from 11 to 12 kuyinoma yini ngiqedile ngikani ngizwile lapho ungangizwanga ngizomvula amadlebe ngempama sezwana. Stay tuned to Kakasi FM. Okay, bro. And secondly kune movie engishuthile ebhalwe yimina myself comedy ekuthiwa iMagic Cap sishuthele eGoli nomunye mfethu ekuthiwa uSuitcase mhlawumbe abanye bajwayele ukumbona kuma movie ajwayele ukuvela kuMzansi Magic nayo izodlala kuMzansi Magic although bengasinikeza idate but izobonakala soon igama layo kuthiwa iMagic Cap. It's a comedy movie. Okay, but since you're like a well-known Durban comedian, do you have like a team osebenza nayo? Because we know before usebenza workshop ukhipha ama-CD ama-DVDs amancane, like if lo team yakho, why are you writing solo now? Ukhona mfethu abafethu engisebenza nabo, ukhona mfethu engisebenza naye kuthiwa uSanele Maphumo uSaladi engimthole after uJay. Ukhona mfethu ebengisebenza naye before bethu Ngane besizibizana ngoNgane naye ngebhadi washiya emhlabeni, then ngase ngiyaqhubeka ngayiperformela ngedwa until ngamitha lo mfethu lo ekuthiwa uSanele Maphumo. Mhlawumbe abantu abake bangibone kuma shows amaningi bajwayele ukuthi bengibone ngihamba naye. Because ngiyibonile leyo ukuthi because abantu into ababengithandela yona ilehlukile ukuthi sidlala lento ibe kanje, so manje mase ngiye ku stand up ngiyabona khona lo msoco salayo, so I had to go back nami ngihambe ngobheka omunye umuntu mhlawumbe ongazama ukuphesha le ndawana of which sesinaye ke manje.